i-Pacific Freedom Fighters isiphinde yagcizelela isiphakamiso sokuthi ukhomishana wamaphoyisa KwaZulu-Natal, uMnumzane Nhlanhla Mkhwanazi ajutshwe ehhovisi likazwelonke. Umholi weqembu uJulius Malema ukusho lokhu ngesikhathi kunomhlangano womphakathi eNewcastle KwaZulu-Natal ngoLwesihlanu. UMkhwanazi unconywe ngabanye abantu ngokukhuthala ekulweni nobugebengu. uMalema uphothule umkhondo wakhe wokukhankasela ukhetho lwezinsuku ezimbili KwaZulu-Natal ngoLwesihlanu ngaphambi kokhetho lukazwelonke nolwesifundazwe lwamhla zingama-29 kuNhlaba. uMalema uthe uma uMkhwanazi ekhushulelwa ehhovisi likazwelonke, ubugebengu bunganqandeka eNingizimu Afrika. uGeneral Mkhwanazi, ukhomishana wamaphoyisa lapha, yiyona ndoda esiyifunayo eNingizimu Afrika yonke ngoba ayixoxisani nezigebengu. uMalema ukhulume ngesigameko sakuleli sonto lapho amaphoyisa aKwaZulu-Natal evalele khona abasolwa ngokubamba inkunzi izimoto zemali. Ezangalesi sikhathi ubusifundelwa uSinothile wakwaMaphumulo kwiNkanyezi News.